Zazi neAfrika kubingelelo solwazi ungafundile lo mlungu uzoyigode phansi naphezulu. Inkunzi engayanga edipheni le echotshwa zenyoni zezulu. Abaningi mzazi neAfrika bashaya amakhala. Bathi siyakuzwa mlunguzi uyaxoxa ngomlando wezwekazi lase South Africa. Nanokuthi abantu bathola belapha eningizimu neAfrika badlala indima enkulu kule mbuso yabakhona noma umbuso omkhulu wabakhona owawulapha eGibhithe. Bathi akunakwenzeka uma uzobuka eminyakeni ecishe ibe 200 nangaphezulu. Laba bantu babuye ngazi ukuthi babengaphucuzekile noma bebe primitive ngokulimo lwasemzini. Kodwa ukuze sizoyiqonda kahle izinto indlela ezenzeka ngayo kumele mhlawumbe sibuyele emuva sichaze ngezenzakalo ezidlule. Into engasisiza sikwazi ukuthola incazelo enhle ngakho konke lokhu uqonda leli gama elithi civilization ngoba cishe mhlawumbe imibuso yonke sibile khona ikakhulukazi le eyengamela umhlaba wonke lapho iphethe kuyaye kubizwe ngokuthi lokho ama-civilizations. Understand leli gama elithi civilization yini? So ke sifuna ukuyichaza ngendlela elula lapha kaMlandomatics sithembe ngeke sishaye eceleni izoqondakala kalula futhi ngokulichaza leli gama elithi civilization. I-civilization kumane kuyisimo sokwenza kube nokuhleleka. Isimo sokwenza kube nokuhleleka njengoba sazi ukuthi imphakathi nemindeni nezizwe kuyaye kube nenqubo yokuphila lokhu kubizwa ngokuthi culture, kwesinye isikhathi kuthiwa ama-customs, indlela yokuphila. Leyo ndlela yokuphila isuke iqondiswa imithetho ethize ukuthi thina-ke lapha ngaphakathi senza ngale ndlela. La ekhaya asibuye ngale ka6 kufanele wonke umuntu ukushaya u6 esengaphakathi. La ekhaya masidla sidla ngalesi sikhathi akuvele nje kudliwe noma inini, yabona. So ke umthetho lo ungasebenzi ekhayeni, kwesinye isikhathi ungasebenza emphakathini, kwesinye isikhathi usebenze ezweni. Kodwa uma sikhuluma nge-civilization, civilization ihilela izizwe eziningi ezihlukahlukene ezinezinqubo ezihlukahlukene ezingafani, nemithetho nendlela noma izizinda esingafani. Ngakho lezi zizwe lapho sihlangana zisebenzelana cishe mhlawumbe imithetho nenqubo yokwenza izinto ingashayisana. So ke bese kufuneka ukuthi kube khona isystem noma isimiso esizosetshenziswa sokwenza ukuthi kube nokuhleleka. So ke ilapho khona ke kungena leli gama elithi civilization ukuthi laba abantu baqhamuka ezindaweni ezihlukene baphila ngendlela engafani, kodwa kumele njengoba behlangana njengamanje kube nenqubo mgomo abazoyisebenzisa ukuze izinto ezizokwenzeka ngokuhleleka. Ngakho lapho kusuke kudinga kuphoqelela umthetho othize wokwenza izinto ukuthi ayike awenzi noma ikanjani. Njengoba nalapha ekhaya mawusuke ufuna ukudla kuthiwa awumane nje uvule ifridge bese ufika uyasithathela. Qala ucele kuqala noma ulinde isikhathi sokuthi kuphakwe then bese uyadla. Uma ukwenza ngaphandle kwaleyo mthetho osetshenziswa lapha ekhaya uzobhekana nesijeziso. So ke ilapho khona ngena le ndaba ye-civilization. Kodwa izophoqelelwa kanjani ke le mithetho kulabo abantu abaningi abahlanganayo abanezinqubo ezingafani? Ukuze kwenzeke lokho kusuke kudingeka amandla, ipower. Kusuke kudingeka ipower ukuze uzokwazi manje ukuthi umuntu owenza ngale ndlela ukwazi ukumnikeza isijeziso. So ke phakathi kwale lezi zizwe noma lemphakathi ehlanganayo kuzomela kube khona ke manje umuntu ozophakama benepower okuyena ozophoqelela lemithetho. So ke leyo muntu kumele kube umuntu onamandla. Singakubeka ngokomqondo ukuthi mhlawumbe kungenzeka ucebile ngoba igolide lisha ipower elimelelwa imali njengamanje.
nakuba imali ingabhekiwe igolide njengamanje. Yeah, so ke kufanele kube umuntu ocebile kwesinye isikhathi ukuthi hayi no sibanibane siyamthemba angakwazi ukufaka umthetho noma uphoqelele ngendlela engachemile, angithi akadingeli lutho kavele. Bese ke kufuneka kuqale ke manje kwenziwe ingqalasizinda, kube nemigaqo, akumele kube khona into ezophuma noma ezongena lapha singazi. Yeah, kube nemithetho ethize ezophoqelelwa kubona bonke abantu abadlala indima ngaphansi kwalokho kuhwebelana njengoba izizwe isuke ihlangene ukuthi akumele kube khona okuphuma ezweni ezithile singazi lapha ukuthi kwenzeke kanjani. Yeah, ngenxa yokuthi ama resources asuka abe mancane kunabantu abasuke behlangene ngaleso sikhathi. Kwesinye isikhathi ke ukuthi kube khona ukuvukela, uthole umbuso ugcina usudliwa ngempi. Yeah, so kuyamandla ke manje agcina seboniswa ngempi ukuthi thina sihlomeya kangakanani, sinamandla kangakanani. Ilapho khona kwaqala ke manje ukuvela lo mbuso oqala waseGibhithe. Yeah, civilization yokuqala ekuyiyona eyaphakama yabusa umhlaba wonke wangalisa sikhathi lesiyana. Yeah, so ke yibo bebeqondisa izinto nokwenzeka kwazo phakathi naliyankathi. Siyazi ke ukuthi kuwona wonke ama civilization abakhona kube khona ukungalingani, lokho abathi inequality kwesinye isikhathi lapho besebenzisa ulimi lwasemzini. Uthi manje kuba khona ukuvukela, kube khona izinxushunxushu njalo njalo. Siyazi ukuthi yini eyafezwa yilo yambuso waseGibhithe, siyesibone noma sibuka njengamanje ama-monuments, ama-pyramids, amadolobha athize ababehlala kuona ngalesa sikhathi. Akekho umuntu ohlala khona njengamanje. Akekho futhi umuntu owaziyo ukuthi yini eyayenziwa khona. Ungacabanga ngakho ukuthi yini eyenzakalayo lapho umbuso uwa. Uma besingathatha idolobha la ngakini elikhulu nelidumile laziwayo, lapho abantu behlangana khona, lapho kukhona khona izitolo ezinkulu ezihlukahlukene, amabhilidi amakhulu abantu abahlala kuona ahlezi ekhanya ugesi, civilization, impilo ilula, amanzi ageleza ngamapayipi. Yeah, uma bengathiwa abantu bayavukela njengamanje, kuyaliwa, kube khona izinxushunxushu, kuphela ugesi, kuphela amanzi, izitolo sithuthe. Abantu abahlala emadolobheni mawucabanga bebengaqhubeka behlala khona. Amabhilidi lawa amakhulu ahlezi ekhanya cishe mhlambe kungaba indawo yokudlalela izigebengu ngoba kungaba mnyama ugesi ungasekho. Amanzi bazowathathaphi, imfula ayikho. Angise civilization lokho ekwenzayo ngenxa yokuthi ama resources asuke embalwa, abantu bebaningi baye bakha amadamu ukuze amanzi ezodedelwa ngezikhathi ezithize, ukuze ezonikezwa abantu bonke ngendlela ecishisa ilingana kodwa kumele bakhokhe. Yeah, so ke kumane kuqondisa izinto ezifana nalezo ama-infrastructure lawo izingqalasizinda, ilokho ukuthi kumele kuqondiswe manje ukuthi futhi ngamanye amazwi umuntu osuke ebusa noma osuke engamele leyo civilization kuba sengazi ukuthi ungumnikazi. Ngikhuluma kuthiwa ungaya ngemumva kwendlu ekhaya kwakho uthola igolide, awukwazi ukulidayisa lelo golide ngaphandle kuba udlule emgudeni ethize, ulandele ama-regulations athize. Yeah, so iyona ndlela i-civilization esebenza ngayo le. So kwacabanga ngakho uma kuthiwa umbuso uyawa, abantu abasakwazi ukuphila ngaphansi kwale ndawo ebubukeka ithuthukile ngenxa yokuthi iphenduka kuba izinda sobugebengu. Ilapho khona abantu bebuyela ke manje back to basics, baqale baphile ngendlela ababephila ngayo kuqala. Babuye ngazi ukuthi ama-primitive njengamanje, izinto osuke uyidinga kavele usuke udinga ukudla, amanzi nendawo yokukhosela kuphela. So ke baba nawo umqondo walokho ukuthi nazi izinto ezibalulekile esizidingayo, babuyele endleleni yokuphila yasekuqaleni. Okungenzeka ilokho okwenzeka ke nalapha ezwenikazi lase-Afrika, ngoba ngenkathi umbuso wathathwa amanye amazwe ngenxa yokuthi babengafuni ukuba ngaphansi kwalawo mazwe, ba-retreat abangena ngaphakathi e-Afrika behla nayo njalo. Yeah, so esho ngamanye amazwi
isystem yayisisebenza ngaleso sikhathi kufana ukuthi yabakhipha out noma bayiphumela bona ngokuzithandela. Ngamanye amazwi babengasadlali indima yokuhwebelana nokusebenzelana nalezi zizwe engasendle base mane beziphilela bodwa lapha ngezansi. So ngicabanga ngakho kufana nezwe lapho lizoshaya ngama sanctions. Uma kuthiwa ngaba negolide noma kuthiwa ngaba nani mapha ama resources ayodlala abantwana ngoba angithi abantu abalapha ngaphakathi banawo abawadingi noma mhlawumbe abanawo amandla okwafinyelela. Ngakho ke awabi namsebenzi walutho nakuba mhlawumbe kungaba izinto eziyigugu kodwa zibe imisebenzi walutho zigcina zingesenasidingo lapha ngaphakathi nje banisebenzelana nodwa ngenxa yokuthi abaningi banazo kavele. Ngakho ke lokho okwenzeka nakuleli zwekazi lase-Afrika babuyela back to ama basics kodwa ngokuhamba kwesikhathi siyabona kuvuka eminye imibuso sebesebenzelana bodwa ke lapha ngaphakathi nayo lapho kuvuka izincushuncushu ilokho okwenzakalayo bayashiya ingakho kwesinye isikhathi njengamanje ubona kunama ruins kuthi maxoxa ngokumlando kuthiwa kwakumbuso othize lo owawubusa lapha. Yeah, so ke ilokho bekwenzeka uzokhumbula ukuthi namanje kule minyaka engamakhulu amabili edlule lapho kufika noma kuqalisa le civilization esiyibona ikhona njengamanje lapha ngaphakathi kwakunemibuso emikhulu yayisanda kuwa nayo ngenxa yezincushuncushu lezo zincushuncushu ezabanga ukuthi abantu baphinde bahlakazeke babuyele endleleni yokuphila yasekuqaleni back to ama basics. Kungakho ke manje eyazi mayifika le civilization yakhona njengamanje yabona sengazi ukuthi abantu abaphila lapha babane bangama primitive noma baphucuzekile. Sizokhumbula bekukhona imibuso efana noMaphunguku eZimbabwe, kukhona imibuso efana noMwene Mutapa, kukhona imibuso efana noButhwa, umbuso wawusanda kuwa, umbuso wabaRusu. Yeah, so uzokhumbula le mibuso ngisho makuthiwa ubuka abantu bakhona umbuso efana nakoKhongo lapha phezulu bebengagqoka amabheshu bebegqoka izingubo njengoba siyayisibabona bebesebenzisa ngisho namagxolo esihlahla ukukhanda indwangu benza izingubo kodwa lapho umbuso wakuphakama ezincushuncushu kuba nobugebengu bese yonke into ebikade ihlanganisiwe bese iyahlakazeka abantu babuyele endleleni yokuphila yasekuqaleni. So kungakho ke manje uzobona kukhona ama ruins afana koZimbabwe izibuzo abantu abasahlali ngani khona ilokho kanye okwenzeka ungathuki uma ungathola iqiniso lokuthi bonke labantu ababhekwa njengama primitive njengamanje ungacabanga ngama aborigines aku-Australia ucabanga ngama Dravidians nabanye njalo njalo uzothola laba bantu uma uhlehla nomlando badlala izindima ezinkulu kuma civilizations adlule. Yibo ababa ama elites laphana yibo ababebusa bephethe kodwa emva kokuwa nokusakazeka kumbuso noma kwe civilization babuyela back to ama basics. Kungakho ke manje sebephila njengokungazi ukuthi abantu abangaphucuzekile nawo lo mbuso noma le civilization yakhona njengamanje. Uma ngakuthiwa kwenzeka into efanayo, uma ngakuthiwa nakhona kuba khona ukuvukela okukhona kuphela ugesi kuphela amanzi uma besihlala ngokunethezeka emadolobheni ilokho kwanye obekuyokwenzeka. Into esiyicabanga kuqala ukuthi hey asibuyele emuva indlela yokuphila yasekuqala ingase ibingcono kakhulu. Siqale sibase phansi, siqale sigqoke isikhumba, siqale silime sitshale, siphile impilo ebephilwa ekuqaleni. Yeah, ingabe lokho kuyosho ukuthi laba bantu ayikho indima abayidlala ngaphansi kwama civilizations adlula abakhona? Ngeke kube kanjalo kodwa izimo zapho ukuthi babuyele back to ama basics baphila impilo enempilo ababeyiphila ekuqaleni. Yeah, so ilokho ebesifisa nje ukudlula nakho eMzansi neAfrika ukuthi hayi izinto indlela ezenzeka ngayo yize zapho ukuthi abantu babuyele endleleni yokuphila eyayibuye ngazo sayiphucuzekile kodwa beqhamuka le emuva embusweni emikhulu nama civilizations enza izinto ezinkulu aqhubeka ethuthuka kuze kube manje. Siyabonga kakhulu eMzansi neAfrika.